Ivangeli likaLuka, isahluko samashumi amabili nane, kanye nevesi lokuqala kuya kwelesibili, lifundeka kanje. Kepha ngosuku lokuqala lweviki, kuntwela ngenzansi, bafika ethuneni bephethe amakha ababewalungisile. Bafumana itshe ligingqiwe ethuneni. Siyakwamukela kumnikelo. Ekuseni ngePhasika kunengxubevange yezinxushunxushu nezimangaliso. Indawo engcwele ingase igcwale, kodwa izinhliziyo zivame ukuthwala isisindo sokungabaza, ukujwayelana, noma ukulangazelela. Abanye baphuma emasikweni, abanye ngenxa yemikhuba, kanti abambalwa banethemba elithulile. Nokho, indaba yePhasika ayikashintshi. UJesu wabethelwa esiphambanweni, wangcwatshwa, kwathi ngosuku lwesithathu itshe lasuswa. Hhayi ukuze amkhiphe, kodwa ukuba singene. Kwaqala njenganoma yimuphi omunye ekuseni ogcwele usizi. Abesifazane bafika ekuseni, izinhliziyo zinzima, izandla zigcwele izinongo. Izimpawu zothando nokulahlekelwa. Babengalindele simangaliso. Babelindele isidumbu. Phela ukufa kuvame ukuba ngujuqu. Kodwa-ke bathola itshe seligingqiwe. Abazange bamthole uJesu. Abakuthola esikhundleni salokho kwakuwumyalezo owethulwe izingelosi. Nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Abesifazane baba ngabokuqala ukukuzwa, kodwa abazange bambone uJesu. Konke ababenakho kwakuyizwi. Futhi yilokho esinakho nathi. Igama. Umlayezo obonakala kwabaningi njengenganekwane eyize. Ukufa kusenomuzwa ongokoqobo kunovuko. Ukugxeka kuza kalula kunokukholwa. Ngisho nabafundi, abasondelene kakhulu noJesu, bazichitha njengembudane lezi zindaba. Kodwa uPetro wagijima, waya ethuneni. Hhayi ngoba ekholwa, kodwa ngoba wazibuza. Kuthiwani-ke? Kuthiwani uma kuyiqiniso? Kuthiwani uma uJesu engeyona nje inkumbulo? Kuthiwani uma ephila futhi ukufa akusona isiphetho na? Lowo mbuzo usazwakala. Ithuna alinalutho. Ithuna alikwazanga ukumbamba. Futhi kulelo qiniso kukhona inselele kanye nethemba lePhasika. uNkulunkulu usibizela ukuba sikholwe. Hhayi ngoba kulula, kodwa ngoba kuyiqiniso. UKristu akayena nje umfanekiso wesikhathi esidlule. Unguye ophilayo. Inkosi evukile, osahlangana nathi ekungabazeni kwethu, ekuhluphekeni kwethu, nasekulangazeleleni kwethu. Asikhuleke. Nkosi, ngiyabonga ngethuna elingenalutho nomyalezo wokuthi ukufa akusona isiphetho. Ezikhathini zethu zokungabaza, sikhumbuze abesifazane abafika ngosizi, bahamba bemangele. Sisize samukele izwi lakho ngokukholwa noma singakaboni. Vusa kithi isibindi sokuzibuza, kuthiwani uma kuyiqiniso, nokuphila ngendlela eyiyo. Amen.